I'm back. It's time. Iyona yiphi? Awuthi ngiboyenza njani? No, mhlawumbe bangimutanga. Namhlanje basezong. Oh, mina nanokuthi i-account yami angazi yini mina. Ku-TikTok. Hayibo. Mina ama-event ami bamute kuphela nje mhlawumbe benza ukuthi engahambeli engafiki kwamanye amazwe. Bamute kanjani? Bayasho ukuthi copyright, bayasho ukuthi uzoshare ilokhuza nani nani. Mhlawumbe usho lokho. Hey guys. OTTD ngizosukuma nje manje ngitshengise guys odinga imoto njengamanje nje ngoba ngisese-live uthi inamba yami lapho kuyibhaye ngo-WhatsApp. Ayikho imoto engingayidayisi. Ama-second hand akhona, brand new khona, imoto iqala ku-3.5 nje kuphela. Ngeke ngihlule 3.5 bakithi bakukhokhela imoto ngenyanga, ngiyanazi nemali kabi. So nje ngicela udinga imoto. Sithemba muyibhaye manje ngo-WhatsApp. Khona ama-polo. Khona ama-item. Oh! Yazi ngobani? Ngoba inelogo yami. Ungabe waphosta amavidiyo anamalogo kanjalo. Bazothi copyright. Awazuyicela. Ngokunikeza leyo oyicelile yami nawe. Okay, ngizokusendela ku-WhatsApp. But ngisese-live. Ngisakhuluma nabantu bami. Guys, ngiyanithanda neza. But ngisacela ngithenge imoto. Inamba yami kuyibhaye. Ngiyanicela. Ngizomnikeza, okay, khona usendayo manje ama-document ku-WhatsApp. Good. Shuthi kunama-application awu-3 manje kuseni. Guys, ngicanisenda ama-document bayithi ngenzela ama-application. Ngiyacela ngithini noma ufuna ukubona ukuthi uyaqualify for imoto yini. Inamba yami lapha kuyibhaye. Sinazo zonke imoto. Indawo manje phoyile lokuthatha istakhethi. Network ayisebenzi. Khona kusendaweni e-right nje. Kwenzakalani? Indaba lokhu. Okay, mhlawumbe ngingena ngendlela e-wrong. Yeah guys, we say halfway, yes. Potchefstroom, but uma ukuthi nase-Potchefstroom ama-deliveries siyawenza and are free. So nje ungakhathazeki ngokuthi ngathi ngiqhelile futhi uma ukuthi nje lapho go-goal sokubukhela i-flight uzolanda imoto yakho la. Very easy. Njani sisi wami, ngiyaphila bantu, Nyana unjani? Mazide unjani Madlamini, unjani Mzindela? Good morning child of God. What is the other? Ngifuna ukubona e-hospital yabo guys, ngizosukuma ngizobona ngiphathe ngiqoke ingubo ende nje. Ngihloniphekile ngumakoti, ngihloniphekile kulezi nsuku. The network. Noma ngingena endaweni e-wrong. Manje kusubmit i-app yami yokuqala osukwini. Application asithemba uzo-approve guys, andidiklani nje nani yo. Indawo andidiklani kanje, abanye badiklanisa ukuthi nje abanawo ama-account abavulile egameni lakho bakithi. Uma uthi udinga ufuna ukukweleta imoto one day. Uma uthi ufuna ukukweleta oh no, into eyenzakalayo vele leyo. Ngiyeke unless mase ukuthiwa i-warning. Yabo uma ukuthi one day ufuna ukukweleta imoto. Hawu ngibhizi ngizoprinta nami. Hawu ninini le kuthaphe njengaleya. Ngathi yena.
Le emnyama ngaphandle. Yesengisilonqaba. And ayisebenzisa. Oh, ukhuka mina ngoba nakho ungayisebenzisi. Bengazi phela ngithimba. Asma. Manje ngizocheck phandle. Ngawuthi ngiprint ngoba usima usengenela. Ngishukwenza lento engayazi. Simalana nawe wakhe mfethu awumi mfethu. Yabo usho kanjani? Kali sendani ama-locals ama-document WhatsApp Okay, ngicela posted muted or restore order uthini. Ngizoyi-check-a yazi angaze ngayibonta kanjalo ukuthi akhe wena usebenzisa i-page. Mina ngisebenzisa uFacebook nje lo normal. Restore order. Ya, umsizi smart. Sizama ukuqeda le application le. Kodwa odinga imoto inamba yami kubhayi. Oh, bengisanichazela guys ukuthi mawukuthi one day uyafisa mhlawumbe ukuthatha imoto ngesikweletu iba nezinto ey'vula egameni lakho ey'khokhela inyanga nenyanga mhlawumbe kungaba i-Wi-Fi, contract ye-Wi-Fi, contract yefoni, mhlawumbe ikhadi ley'mpahla noma yini noma i-insurance uthatha i-insurance lapho eCapitec kuba nezinto nje ey'khokhela inyanga nenyanga yizona lezi ezokwenza ukuthi uqualify for imoto cause izokhulisa i-credit score yakho. Credit score ikhulisa zikweletu yabo thisa lo slow. Kubuka mkhaya. Kulate. Uzoprinta noma? Ngizoprinta Ngizokwenza OTP. ngizoprinta bese. Le app ngiyenzile ngayiqeda uphosha uyilahlile kahle kahle. Indaba hleze walahla wakho ukucuphila mbo. Ngicuphile. Edwin Client akekho futhi. Ukhona. Akekho lokuthi Edwin Client futhi akekho. Shothi ususiwe-ke la. Umbuyane ne. Yabo Wena usasho inobhedini. umbuyane. Inobhedini ukhona. Umenzi kanjani? Uthi Ngize sibuye ngasabisa ngisha. Uvele kuphinde so Edwin Client. Ngayiquleka. Hayi umenzile. Slow nale Wi-Fi. Ngiphathi wangibuza loyana isonithi ePack 9 usho ukuthini? Ngathi ngiphatha usho ama-apps siwasubmit online. Ufuna sasubmit ngoba? Uthi isikhathini manje bese kuyo. Yingoba ngo-8 kuseku-meeting nje. Ngithi ngizokwara password. Ngithi usushayile nje ngingasubmit. Mbuyane. Sithembu sizovela. Okay, uma ingaveli somsisha ngegama lakhe or ngenamba yakhe. Yabo? Yesterday. Phosha kodwa uthi ngisubmithanga. Masumgqoka. Hayi, sengimshaya. Asekube ngathi inyanga. Hayi sis. Why would start me code? Whoa. Ngeke iziprinteke until usho njalo. Okay, khona indlela oyenza ngayo wena. Angibuyisela lapho futhi manje. Kufanele ukuthi start a new course Ngeke njalo. ukuthi start me code. Isiwenzile OTP yakhona. Okay, qhubeka sibona ngendlela yakho. Umsuselani pho? Ngisusephi? Ususele nje. Ususe isibongo sakhe. Lapha ngisisusanga ngithe it's MP nasi isivelile. Last project uthina report yakho. Mina phela vele nje. Oh, mina sikazi ngenza kanje. Oh, I didn't know. Guys, I think umuntu ngicela ngi-WhatsApp manje. Hey, job card. Print le. Guys, ngizonaka manje. Okay. No, ubhale into engekho ayisma. Ayiprintekanga yabo uma ifika nje singaprintekanga. Printer offline. Usima ulinde yona nayo. Uba usima wena. Wena. So
ngithola ukuthi ayiqhubekanga. Osamge. Khoxa mina. Islow, bakithi islow. Nathi siyenza. No, I'm saying Yenza njengale. Network islow. Ungatha umnganami ngesilima la. Ungatha umnganami ngesilima. Lelo gama lelo lokuhlala ekhaya uyazi nawe. Bona usemsa budedeni. Gama ulitoboza budedeni endaweni. Okay. It's 060 296 7905. Boy. Okay. It's 060 296 7905. Azindaba ungenayo. Mhlambe usewaphuma kimi angangazi. Kanye niyaphuma ebantwini mina. Wena nomalume wakho wena. Nena network nje ifoni yami yazi. Noma ungafaka sim card still ngevela. Kodwa khululeke. Next week ngekhomishana kaMadlanga. 060 2 9 6 7 9 0 5. Wozobona ucele yami. Ukhuluma nami awungana mfethu akunayo inamba yakho yazi. Ukhuluma nami vele. Oh niyashelana la kwila. Ngomshela umngane wakho wena. Oh. Niyashelana kwila. Niyashelana. Mtshele samke ukuthi angikusheli. Nomfana manje. Mtshele samke ukuthi angikusheli wena. Nawe uyavuma uyayitethela. Week kodwa. Uyazi ngajela ukuthi athekile umfana. Week. Hawu. Kuze week sima. Ngokunyamalala nje few seconds usuyaqoma la kwilayo. Hayi. Kanjalo. Balo. Sudedeli nami. Ngisho ukuthi ngisenawo nama-perfume. Ngisa-right-ke guys, I'm back. Ngicela ukuthi odinga imoto ethatha inamba yami lapho ku-buy. Ngeke lento yokushela uma ngingekho la yokushela usma. Ma-week. Dankeschön.
Ngibona ngathi uShane manje. Hayi uShane. Manje beshishelana la. Yini wena? Hey man. Yo, uhafu Uspototo, uba uspototo. Angimazi. Sobona kabanhle unjani? Spototo wena shuthi. Uspototo, igama lasima uspototo guys. Usima uspototo. Mandisa, singasambiza usima uspototo igama lakhe. Awuthi ngilibhale phansi ngalikhola. Hayi bo. Awona. Wesamke. Sana sami, mhlawumbe unokwanda usho mina nje. Unjani simsomi nokwani? Mhlawumbe le mamsomi. Mhlawumbe lo mamsomi uqondene nami. Sithandwa sami. Ngilimele enhlizweni. Ngiyakhumbula. Ofisa nifanye imali yogunda ofisa ngeke ngiwathanda umcimbi omkhulu ngangigundile. Awuthi ngichofele ngibothe kuzowenzakalani. Okay. Kwenzakala nje mawenza kanje. Ngisabuyela ngibona. Ngisabuya. Siyofeza njalo. Hi Tulani. Hello Tulani. My name is Zolia. Zolia? Yes, I'm Zolia. Thank you so much. Ngiyabonga bakithi. Odinga imoto. No, ilokhu ilodile cabanga Tulani angibuzi. Lokhu I think unenkinga ye-network. Hello Bonga, awudingi Bonga sinawo ama-truck la ka-Code 14. Awuzothenga i-truck. There's something wrong. Yeah, I think inkinga network yakho. Awuvela sekhaya. Guys, ngisaba busy ke manje ngokusubmit ama-application bakithi. Mhlawumbe ngizoba live after 30 minutes mase ngiqedile nje. Ngizobuya ngibe live futhi. But odinga imoto, isithemba yami kwibhayo engi-WhatsApp njengamanje. Ngiyanithanda. Nibe nosuku olufana nami. Hello? Yeah. Nazo. Ongathanda yena. Sisebenza le mic. Unjani kusezana? Unjani? Oh my god. Okay. I'm gonna come back. Nakho ukukhulu usuthi nawe uyasithanda. Awuqaqe thina Bye bye sakuthanda. guys.